CllR Africa TV ngiyakubingelela mbukeli futhi ngiyakwamukela igama lami nginguSinenhlahla. Umasipala waseMkhanyakude uveza ukuthi abeseyindawo yezigebengu amapayipi asala egcwale izinkalo endaweni yaseJozini KwaZulu-Natal ngemuva kokuba owayengumkhwenyana kaNdunankulu wesifundazwe saKwaZulu-Natal ayigixabezwe ngemali engu-113 million wamarandi ukuwathenga. Lokho kuvele ngesikhathi uMasefa waseMkhanyakude uhlola ingqalasizinda yamanzi afakwa ezingxenyeni ezahlukene zaloya mphakathi. Unkosikazi Linenkoso ilunga lomphakathi uthe kubajabulisile ukuthi kugcineni lamapayipi athengwa ngo-2012 azobasiza ukuthola amanzi. Siyabonga kakhulu ukuthi lamapayipi asuka ngene phansi ngoba yikho into ebingasenzeki ngisho abantu bese besaba ukuhamba ebusuku ababheke emanqayini nje bebengasakwazi ukuhamba kulamapayipi ngoba bekunabantu bahlale lapha ngaphansi beyahlalela ukuthi babamba abantu mabe bakhuthuza. Sibonga kakhulu ukuthi umeya ayitsukumele le ndaba yamanzi ngoba la emaphaya amanzi kahle kahle ebekhona ngesikhathi esiphambili asazi ukuthi abuya sephela kanjani. Siyabona kubhizi siyajabula sinethemba lokuthi amasiwathola kodwa okuyikhona esizokucela eminyangweni uyasebenza uMkhanyakude na usebenza ngamanzi usilwela kakhulu ukuthi sithola amanzi ngoba kade silwisa amanzi abakhona kade lamapayipi ahlala ngisayazi iminyaka ukuthi ngakho angizenze ngaphema ngisho amazinyo ngendaba ukuthi amapayipi asiwazanini and lamapayipi uma yenze nje esuke ngene emhlabathini kuyasithokozisa. uMkhanyakude siubonga kakhulu ukuthi usebenze nobaba uMdaka aphuma umeya uMdaka eoffice eze kubantu bakhe azobona abaphuzi lutho ngoba ukukhuluma kwethu uthathe kufanele ngathi sibonga kakhulu nakubasebenzi babo kodwa sizokucela ukuthi uMkhanyakude wethu noma imeya yethu isilwela ukuthi sishiye siphuza ethendlula yembazwana sibe sisala nathi siphuza ngapha ngoba ipressure yamanzi ikhona ila ngezansi kumatalabani ushula nje wathatha wayifaka la mawufika uchuma ipipe la libhekane nje bewachuma umeya azoshesha amanzi afike. Kanti-ke ngo-2012 inkampani iAfriscan yayamaniswa nomnumzane Sibusiso Ncube owayegana unkosikazi noMusa uMadube Ncube yagixabezwe ngethenda yokuthenga lamapayipi. Nokho-ke lokhu kuthiwa kwenzeka sekudlula amasonto amathathu esulile njengomqondisi wayo. Umnumzane CllR oyimeya yaseMkhanyakude udalo lokuthi inkinga yadala ungabibikho kwemali yokufakwa ngesikhathi sebewathengile. Uthi kwathengwa amapayipi angu-9,000 ukuze asabalalise amanzi emphakathini. Uthi kumanje sekufaka amapayipi ayibanga elingangama-kilometer awu-15 ukuze kuhlumele zonke izindawo zaseMkhanyakude. Uphinde waqhuba wathi okunye abukujabulele ukuthi ukuthola imvume yokuthola amanzi noma yokuthatha amanzi edamini elikhulu laseJozini. Uthe lokho kubasize ukuthi bakwazi ukuthi bathole amanzi ahlanzekile bayeke ukuthembela kumlimi wendawo umnumzane Senegal. uMdaka ubuye wachazela izindetheli ngebanga sebehambile ukuphucula ingqalasizinda yamanzi khona lapha eMkhanyakude. Ukuthi unedamu umfulu uphongolo idamu elidume ukuthi iJozini kanti eduze kwalo udamu sakhanda eminyakeni edlule isihlanzi manzi esikwazi ukuhlanza amanzi angama-40 ngosuku igidi 40 megaliters a day. Okusho ukuthi uyakwazi ukuthola amanzi edamini futhi uyakwazi ukwahlanza amanzi la eduze kwakhona edamini ngosuku afike ku-40 million liters. Manje umsebenzi omkhulu ukuwasusa lamanzi siwasondeze la abantu abahlala khona ikakhulukazi emakhaya esehlanzekile. Ukhona umsebenzi obusuwenziwe ngaphambilini kodwa baningi abantu bebengakawathola amanzi ahlanzekile noma bangawathola amanzi ahlanzekile. Uzokhumbula ukuthi ngo-2012 saqala uhlelo olukhulu lokuthutha amanzi la kusihlanzi manzi sethu eJozini siwasabalalisa yonke indawo yaseJozini kodwa sifuna ahambe lamanzi azafike ezingxenyeni zasemhlaba yalingana ikakhulukazi indawo yasembazwana. Sayithenga ke inqalasizinda ikakhulukazi namapayipi obukhuluma ngawo abekhona lapha endaweni kodwa kwasithatha isikhashana ukuthi siqale uhlelo kwafaka phansi
enye yezinto ezizenzile masinikwe ithuba sifike ehhovisi ngo-2022 ngoMarch ukuthi siphuthumise lolu hlelo lokuthi lamapayipi siwasebenzise siwafake phansi. Okuhle sakutholayo onjiniyela bethu nabayimele bathola lamapayipi asesesimene esikahle ukuthi angakwazi ukusetshenziswa. Siqalile ke ngonyaka ophelile mawuqala unyaka kuma project ethu amathathu ukwafaka phansi lamapayipi. Enye sisusa amanzi endaweni yasesingeni siwashonisa eNtabayengwe ngenhloso yokuphuthumisa amanzi esibhedlela eMosfold esisengwavuma. Enye yile esiyibonayo namhlanje sisusa amanzi kule ndawo yasemaphaya siwadlulise njalo le koSibongile koGedleza endleleni ebheke kwaJobe ayohamba azafike eMbazwana. So niyabona ke lo msebenzi uyasebenzwa njengamanje. Leli pipe lali zinkulungwane ezisishagalolunye ngesikhathi elithengwa. Ngicabanga ukuthi engaphezulu kweinkulungwane ezimbili selifakiwe manje phansi lama project ethu amathathu. Siyaqhubeka siyawenza lo msebenzi. Lo esiwenza namhlanje umsebenzi sifisa ukuthi uma kuphela uMeyi okungenani amanzi abesefika endaweni yakwaGedleza, indawo zakoPhande ezilapha eWard 2 eJozini zibe seyithola amanzi ahlanzekile. Kodwa njoba ngichaza nje umsakazi ngesikhathi leli pipe lihambisa amanzi libheke eMbazwana, indawo zakoMaphaya, indawo zakoSibongile, indawo zakoPhande, so abantu bakhona sikwazi ukubahlinzekela ngamanzi ahlanzekile ngaso sonke isikhathi. Into ebalulekile ekuhlinzekeleni kwamanzi ukuthi ufuna uthola amanzi la uzowathatha khona uwahlanze bese uwathutha. Ngeke ke sisaba nenkinga kulezi indawo zokuthi abantu bethola amanzi ahlanzekile ngoba idama lishi la isihlanza khona amanzi siyakwazi ukwahlanza nsuku zonke. Nanku umsebenzi ozothwala amanzi ahlanzekile kusho ukuthi sesiwasondezileke manje amanzi eduze nalabo abantu abahlala khona. Umsebenzi olandelayo ukuthi siqale siwufake labo mpompi umuzi nomuzi ukuze abantu bathi bekwazi ukuthola amanzi, ikakhulukazi ngoba abantu bakithi abamnyama laba abangama-Afrika bebesale kakhulu ezintweni zokuthuthukiswa. Isikhathi sokuthi bekwazi manje ukuzwa ukuthi inkululeko eyalwelwa kakhulu iyafika kubo ngendlela efanele. Uma uzwa sibala inhlelo ezikhona ekseni ngilinganisile ukuthi by May this year sizobe silungisa sonke ischeme noma inqalasizinda ekhona ekuhlaleni. Akuyonto ejwayelekile leyo ukuthi kuthiwa into uyenza ngesikhathi esisodwa. Amaward eMkhanyakude ayishumi 80 wards. Ingakho kufanele sikubonge ukungenelela kamphathiswa wezamanzi uMinister uMchunu, ngoba enye yezinto eyenza sibe namandla manje okwenza le misebenzi ngesikhathi esisodwa ingenxa ukuthi ukwazi ukungenelele. Thina ibudget yethu lesinikezwa uTreasurer yakwa MIG is 247 million esiyisebenzisa ukwenza lo msebenzi, kodwa siphinde futhi sifaka amanzi eindaweni zako Nondabuya koJona nakwezinye indawo. Kodwa lezi indawo zonke ngiyibalile esithe senza kuze umsebenzi uzwile ngibalo uMtubatuba ngabalo Big 5 Hlabisa sabalo Mhlabe yalingana kuyingxenye yokusebenzisana kwethu nomphathiswa wezamanzi umphathiswa uMchunu. Waphinde futhi wasilekelela le misebenzi siyenze sibambisene nomngeni uthukela iboard leli lisha etsanda kwenziwa. I-allocation esinikezwe yona kule financial year ezophela beku 547 million okuzokwenza ukuthi abantu baseMkhanyakude iningi labo bekwazi ukuthola amanzi eduze nabo. Kodwa into ebalulekile emsakazi, ziningi inhlelo bezenziwe ngaphambilini. Ezinye zaba nezinkinga zokuthi izikima sezakhiwe abantu beyibhobozela amapayipi. Siyakulungisa konke ke lokho sibambisene nabo abantu bakithi. Uma ubuza ukuthi sibone ukuthi sewuqeda nini umsebenzi ukuthi wonke umuntu abe namanzi ekhaya ngekhaya, le term of office yethu iphela ngo-2026. Enye yezinto okufanele siyenze masiphume ehhovisi thina ukuthi abantu baseMkhanyakude bonkana ufuna okungenani bebe namanzi ahlanzekile la bahlala khona. Uma kuwukuthi awakabikho umuzi nomuzi kodwa okungenani bebe namanzi ahlanzekile eduze kwala bahlala khona, lama schemes esiwabiza ngokuthi ama-RDP schemes noma ngo-200 meters eduze komuzi nomuzi. Kodwa ukuze sikwazi ukwenza lokho kufuna singawasusa amehlethe ebholeni, ukuyinikela nokwenza isiqinisekiso ukuthi abantu abanikeza umsebenzi njengalabo abantu abaqashwe kule ndawo bawenza kahle umsebenzi. Kodwa mabengawenzi kahle umsebenzi singabe namahloni ukuthi akulandelwe inhlelo ezifanele bekhishwe kwenzeni umsebenzi. Ngoba enye inkinga edalekile ezikhathini ezidlule ukuthi imisebenzi besiyenza ingapheli, imisebenzi besiyenza ingawakhipha amanzi.
manje asikwazi ukuthi imali kahulumeni, imali esinikezwa umongameli sizoyisebenzisela ukuthi kube nabantu abasebenzayo bengawuqedi kodwa umsebenzi, futhi senze imisebenzi engakwazi ukwenza lento okufanele iyenze ekuhlaleni ukukhipha amanzi ahlanzekile lapha abantu abahlala khona. Ngo-2022 mangifike ehhovisi nabafowethu esisebenza nabo, sathola ukuthi umnyango kahulumeni wokuhlaliswa kwabantu kwaZulu Natal nezindaba zomdabu uCllR wenza i-forensic report eMkhanyakude lesibiza ngokuthi section 106. Sayicela i-report, sayithola, sayicela ifakwe i-council, yayi-adopt i-council. Njengamanje siseyinhlelweni zokuthi le ama-remedial actions noma izinto okwakuthiwa zenziwe ukulungisa le report ziyenzeka. Indaba-ke enkulu sinawo amacala esiwavulile, sisebenzisa nemibiko ka-AG yangonyaka ophelile neyalonyaka ukuthi lapho kuthiwe khona kwenzakalanga kahle kube khona lento ekubizwa ngokuthi i-consequence management, sikwazi ukubuyisa imali kahulumeni or sivula amacala la kufanele sivule khona amacala. Ukuphendula umbuzo wakho oqondile, yes, we are implementing ama-remedial actions as proposed by i-report ka-106, i-report ka-CllR. Well, i-record lethi sitshela ukuthi ngo-2012 lamapayipi ayibiza 133 million. Uma besho ivalue yawo manje bathi siyakhuphuka ivalue yawo ngoba ngenhlanhla is a steel pipe, and noma besi-exposed asibanga nakho ukudamejeka. Njengoba ngichazile ekseni ukuthi onjiniyela bethu, onjiniyela abayimele, onjiniyela abasebenzayo njengamanje bathe almost 80% yalamapayipi asesimeni sokusebenza sokuthi akwazi ukusebenza. So in terms of value, we have never lost value for money. Yes, we have delayed, but we have never lost value for money. Kanti umnumzane Luzukuguvu uthe lamapayipi adlale indlela ukuthi ambalwa abeselimele. Uthe kunokuba bathenge amasha babone kungcono ukuthi balungise wona lawo amadala. Lamapayipi abefakela unkosazana Dube ingcindezi njengoba amaqembu aphikisayo ebemhlasela ethi umnyeni wakhe wathola ithenda ngoba eganwe uye. Kanti ngaleso sikhathi unkosazana Dube wayesengungqongqoshe wezokubusa